Shall we all stand? Hallelujah. Let's welcome this man on stage, the son of the house. Let me tell you something before Ezra permit. One thing you must know, I believe in all my pastors in this church. Uma kungashumayeli mina, kushumayela bona, ufana ukushumayela mina. Because they are under the covering. And I believe in each and every one of them. That is why today welcome me to welcome one of the sons of this house, a man who is prayerful in his approach in all that he does, a man that loves the Lord, a man who you will always find in the prayer room. Even this morning, he was in the prayer room and saying, we are very early just to come and pray. You can come during the week, you will find him praying. Fundisi ubonga nzama. Eza naphambili ezoshela izwi lakhe. Come on, clap your hands, somebody. Clap your hands. Clap your hands, somebody. This man of God, raised by God, such a time as this. It's a meet, okay? All right. God bless you. When peace like a river, I tell my way. When song rolls like sea, be lost, oh, whatever my Lord, thou hast taught me to say. Thank you, Jesus.
soul. Glorious God. Oh Jesus. Help me, Holy Spirit. Greetings, bazalwane, ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngiyabingelela my-bishop, amfundisi. Ngiyabonga abazali bami for ukuthi nesethembe ngale ndawo. This is an altar kaNkulunkulu esanctified yahlanjululwa ingcweliso for abantu bakaNkulunkulu. Uma sima kule ndawo umthandazwa noma umfundisi noma umzalwane othola ithuba lokuthi inkosi mangimi angaveli mina kuvele wena, ngoba esizokhuluma la akulo ndaba lomuntu kodwa indaba lasezulwini noNkulunkulu uqoqa abantu bakhe. Akekho umuntu onamandla ubufakazi bokuthi uNkulunkulu uyaqoqa abantu bakhe. Akekho umuntu ongama athi bonke labantu bezekile babezwe yimina. Likhulu kabi ithemba ukuthi singaba namandla okubiza umuntu ezela kule ndawo ahlale kule ndawo. Kodwa ila sibona khona ukuthi uNkulunkulu usemsebenzini ngezingcebo zakhe. Thank you so much, Bishop. Umlaleli uNkulunkulu mamfundisi. Sikhona ukuzophakamisa izandla ukusupport umbono wale bandla. Umbono wakuleli. Ngibingelele sifundisi sonke bafundisi bami, our co-workers, our co-brothers, umsebenzi kaNkulunkulu, teams, ngomfundisi. Egameni likaJesu ngibingelele leadership of the church, abafowethu nosisi abomama bobaba nonke bazongibingelele egameni likaJesu. Amen. Ngoba kuna atmosphere ikwenza ukubingelela okungajwayelekile. Ngivumele umfundisi wami phansi kodwa la ekhaya phansi kwethu kodwa uNkulunkulu akubingelele lona. U2026 unyaka omuhle kakhulu. Unyaka ka2026 unyaka wezinto ezinkulu endlini kaNkulunkulu. Sengibingelele nonke bazalwane bami, ngithi akekho ngishe ngaphandle. Ngicela ukuthatha leli thuba ngibingelele abomama umfundisi bonke egameni likaJesu. Amen. Bese ngokukhethekile ngicela ukubingelele umama uMzama kwelikamoya. It's a woman of God. Friday compromise atmosphere. Friday kuweza kulunga na mimi. Let ona sibenge isho mimi. Isho futhi ngokholwa unzima baba. I'm not taking any joke. Ngiyabingelela kunyaka 2026. Ngiyabingelela baba. Already njengoba sengibingelele phambi kwabazali bami ngisho nonke nimenyiwe. Uma ngasafika ngakho invitation ngiyakumema namhlanje, right? No. Ngivumele ngimuntu kamoya yabo umfundisi wami namhlanje bazali bami, honestly speaking, I'm not prepared any sermon. I just have a message for someone older. Lokhu bingelela kwami ngibingelela ngempela futhi ngokholwa futhi mangakho futhi wena uyobona sephela unyaka ukuthi awukanti
la kuzofakaza khona ngoba khona izinto esikhuluma into ingenzi sense engqondweni yomuntu nami le ngiyiphiphela ngapha ngisho ngokukholwa enzima kabi and futhi ngisho ngiyibona ngekhulumela of God kwekamoya ngiyambona futhi she's so careful uyini ngibingelela kanje mfundisi Shani ngicela sifunde ku2 Corinthians chapter number 12 ayengeke sawufunda wonke lama verse kodwa ngicela ukufunda uverse 8 kuphela uverse 8 and 9 benziwa ufunda wonke ngisawufundi wonke ngizofunda nje verse 8 and 9 bese siyathandaza 2 Corinthians chapter 12 verse 8 and 9 then we're all going to pray. Sizofunda kwabasekorinte besibili chapter 12 sizofunda verse 8 and 9. Ngayo ke nganxusa inkosi kathathu ukuba isuke kimi. Yathi kimi umusa wami ukwanele. Ngokuba amandla ami aphelelisiwe ebuthakathakeni. Ngakho kunalokho ngijabulela ukuzibonga ngobuthakathaka bami ukuze amandla kaKristu ahlale phezu kwami. Verse 10 social verse siqede ngoba sekuseleleko. Ngakho ngenamile ebuthakathakeni nasekuphathweni kabi nasekusweleni nasekuzingelweni nasekubandakazelekeni ngenxa kaKristu ngokuba uma ngibuthakathaka yikhona nginamandla. Emkhulekele mfundisi Baba izwi lakho leli elisithembiso eliphelele kithi namhlanje siyalisika njengesinkwa etafuleni ukuba sidle kepha kuzodla kusuthe imphefumulo yethu kuvuleke ihlo lethu neendlebe zethu zakwamoya nokholo lwethu kanjalo nendlela esikubuka ngayo wena njengoNkulunkulu ikhuliswe kithi. Sebenzisa incebo yakho phambi kwethu ukube ikhulume izindaba zakho egameni lomfowethu uJesu Kristu siyakhuleka. Amen. Amen. La sifika khona bazali bami njengenza nalo kubingelele ngikwenzayo ile ndaba uNkulunkulu umoya ongcwele ayibekele enhliziyweni yami. Cela niyamukele, it's a message and it's so simple. Kodwa ngiyakholwa ukuthi namhlanje umfundisi wakhuluma ngokuthi uNkulunkulu akasivusele ababelethisi. Namhlanje ngizwa izinseka ngingosikwayo njengoba ngikhuluma lento ngikhuluma ngoba ngiyathi ngiyasikwa futhi khona abantu namhlanje kulolu suku namhlanje uNkulunkulu azobakhulula abantu ukungena kwabo engekusafana lokuphuma kwabo. uPaul lokukhuluma la masingabuka ukuthi ubani umpostoli uPaul kancane nje background yakhe. Umpostoli uPaul uma simbuka embhalweni noma emlandweni singambiza ngokuthi wayewusawusawu waseTarsus engakuhlangani noJesu. Kufanele ngibeke i-presentation yakhe njalo bazali bami. WayewuSaul futhi engumFarisi ekwazi umthetho futhi ekufenda ngayo yonke indlela. Ingakho mawufundele elandweni into eyaziwa kakhulu ngayo khona ukuthi wayengozingela amakholwa. Kodwa ekuzingeleni kwakhe amakholwa wayezingela ngoba ethi udefenda into kaNkulunkulu. Kodwa engayiqondi yona lento kaNkulunkulu ayidefendayo. Umpostoli uPaul yilo othe umehamba ohambeni lakhe lokuzingela amakholwa endleleni eDamascus waqhamuka yena loNkulunkulu athi uyakudefenda. Waqhamuka kuye wabonakala esendleleni eya eDamascus. Lithi iBhayibheli ukukhanya okukhulu kwambanela. Wathi mababa kumbanela washayela phansi. Washayela phansi kwezakala izwi likhuluma lithi Saul Saul ungizingelela. Inkosi yamakhosi ngoba ihlangana nomuntu ayidinga ukintroducewa
yona ukuzintroduce bakini yakho nofike namhlanje eze Jesu asizile uzointroduce uJesu uyakwazi uJesu ukuintroduce yena kumuntu bathi sona isingelelani impendulo lakhe ithi ungubani wena Nkosi ayingazange asisho ukuthi Nkosi kodwa impendulo ithi ungubani wena Nkosi ngoba labo zibaleka kuye uziveza eyinkosi kuye bathi nguye uJesu lomzingelani then Lord besimnika ama-instruction ukuthi kufanele ayeke ngoba manje usemnikeza imission yomsebenzi ekumele ukuthi awenze masibuka ukushumayela kaPaul iministry kaPaul kuba bonke abapostoli bafowethu singahlawumbe singakhuluma kubalulekile mhlawumbe kuyiphanele abefundisi kodwa kwiministry kaPaul indlela uNkulunkulu amsebenzise ngayo eqala amabandla koKorintho oFilippi Ephesians kwi-Asia nakwi-Europe yonke uNkulunkulu amsebenzise ngendlela emangalisayo same person obantu beqhamuka kubaleka wonke umuntu ngoba bazothi uzingela amakhono kodwa uyena futhi osuke iy'nkumbi zamakhono wasibuyisela Jesu njengokubaleka kwawo nokuya kwawo ngokunjalo sikhuluma ngomapostoli Paul lo Paul uyena owenza izimanga wenza baphila abantu emsebenzisa uNkulunkulu khona la abakavalelwa ekilongweni benoSilas ngenxa yevangeli bathi bevalelwe sebeshayiwe belinyaziwe phakathi kobusuku lithi iBhayibheli bavuka badumisa uNkulunkulu in the midnight hour isimoshwa yilele bathi bemdumisa kwagijima ingelosi yasezulwini yazovula iminyango yentilongo ngamandla indumiso ngoba indumiso ayiyi ngamagama esiwakhiphayo kodwa indumiso i-character indumiso impilo indumiso i-lifestyle indumiso indlela umuntu aphila ngayo day in day out God only on a Sunday Monday Tuesday impilo yomuntu ayiphilayo eba indumiso uNkulunkulu ngenxa indumiso bathi bevula umlomo kwagijimisa ingelosi ngoba sikwazi ukuthula ingelosi manje bebe kuyahlala kumisweni abantwana bakhe alisho ukuthi akamantulo esakhulayo kodwa kuyahlala kumisweni lishinkamu kashantu ulicabango kashantu impilo kashantu uyahlala kuyo kuzo zonke izimangaliso azenzile ngivumeleni ngiseleka wathi ngizozala ngizobeletha abantwana basekhaya lithi iBhayibheli kuzo zonke izinto ezenzile kuphilisa abantu lasifunda khona-ke ku-Top 10 number 12 lithi babaneva kodwa elahleze enyameni yakhe noma esebaphilisile abantu esezenza imangaliso lithi kodwa bathi mesibuyela kwi-closet empilweni yakhe athi kunalento esisenyameni yami ethi noma ngimkhonza uNkulunkulu kodwa ingenza ngibe buthakathaka simple uthi ngamusa uNkulunkulu wasezulwini ukuba susa lelive esenyameni yami the very same God ekwazi ukusakala abanye abantu ngakusa kuye lowo Nkulunkulu ukuba susa lelive esenyameni lami uthi ngamusa kathathu ukuthi akasusa lengelosi lobumnyama behive enyameni lawo kodwa nathi impendulo ithi ingelosi yathi kini umusa wami my grace is sufficient for you kanibona nomuzi ungasayiva yonke indaba yakho onganasi isiphepho nasodwa ithi my grace is sufficient for you namandla ami akwanele ebuthakathakeni bakho kase ngahamba nje ngithi umusa wami ukwanele namandla ami
akuseshubala umusa weBhayibheli kodwa lo musa ubonile kimi uma sikhuluma ngomusa akwazi ukuthwala umuntu uyahamba nomuntu lomusa ngoba masina abantwana bakaNkulunkulu siyafika ikhathi sokuhlasela sokusingena asazi ukuthi singakanani inhlupho amasiko abhekana nazo njengomntwana kaNkulunkulu. But for the fact that we are still standing, it's because of this grace. Masithuba ngomusa akekho umuntu ongabosta athi no bazolibona ngimile ukuthi ngiyakholwa nginamandla ngiqinile ngingoma zonke izinto. It's not about you. Akusiwena ungafakazi ukuthi nonibona nje ukuthi nje no ngiyana nezinto ngibona ngoba yenza konke awenzi konke yena wenza konke It's the grace of God, the sustaining grace. Ati lo Musa ukwanele mthakathakeni wafika lo Musa for 2019. This is my testimony. I always testify. Give me that testimony. I'm here to give back. I pastored a church for more than 10 years. 2009 until 2019. Leading a church. But in 2019, that was the worst year of my life. The sacrifices and Wednesday preaching on the podium, on the pulpit, day in, day out, praying for the saints, helping the saints, give up version and better, get whatever pastoral duties. But in 2019, we're not wrestling against flesh and blood. I'm not fighting against anyone. But in the that's all begging for. The church that was pastoring like dismissal within 7 days. From the mission house to our pilgrims in Yaman. Zero income. 2019, but in lockdown. The whole country shut it down. 2019 to 2020. Lapho kwazi ukuthi ubona ukuthi wenza ingephi. Ngathi uma ngihlala futhi masike njengoba my bishop give me ngisho le ukuthi bazalwane bami kwafika to a point mama sika la engathi uma ngihlezi because I was disconnected from everyone. Then ngathi uma sengihlezi kwi back room kwafika a thought ethi okunzama ayikho into enhle yokuphindivele wena. Yathi ngicabango, why don't you commit suicide? When it's in lockdown, no one will see you. Okay, come to the border. One person will say, "God, they got food." God, let them know that mama. Umamunzama decided to commit suicide. God, which one will say? Utomo. Oh, what you gonna do? What you gonna feel when you realize you're a parrot? Well, I don't know. See, so when I was trying to go get a goose. I did call myself, what many people to stand, what I said, I don't know, who react on Angel, what about me, what about Sugabalito, what I get taken to Manga to Bezakalan. I'm buying Tarabas away of Copenhagen. But they don't listen. I got it 7 to my problem. What do you say 7 times? You must have moved away. No Musa. I'm one of Musa's parents. No, I could wear some of this too much with one again. Khona lo Musa othi wenze uNkulunkulu akusitheze kwesibizo ukuthi ungasiboni kodwa iqiniso lalo Musa elokuthi banika bahambe ngemoto same and 2 same and 3 benamaplans ukuthi lalani nanza ngiyabuya ntambama kodwa bangabuya but wena why same road why ababuya no it was not your plan. It was not your plan, but it was the grace of God because the Musa can sustain you. The Musa can navigate you. The Musa, we are part of it. The Musa, let it look all out of the let's not delay. Delay for 5
uyacalculate umoya kaNkulunkulu ngomusa wakhe ungababike uzobonakala phela akhona phela yena abanikhathi sidlule inhlanhlekelele nesegedede lomusa kaNkulunkulu. I'm talking about the grace. Ukuthi bekufikile le grace iknathi wespace ukuthi noma umnike uthi bazame konke okwenzakele. It's by the grace. You can testify ngokusiphenga. You can testify ngokusiphenga. Uthi uthi buka emuva. Uthi oh Nkosi, if it wasn't for your grace, if it wasn't for your grace, because this grace is sufficient for you. I don't know what you're going through, but exhort him. Sleep, labor water. Ngizobemezela Musa ukuthi khona Nkosi yomusa eyalenga emthini wehlazo yathola lonke ihlazo lehlabathi yathola lonke ububi bethu athi umphosa olusikhona efaza ngayo wathi ongasenzanga isono wesinombuza kaNkulunkulu ukhona Musa indlela yavulwa yavulela abampofu yavulela ama-rich yavulela amanotho yavulela abakanotho umusa kaNkulunkulu indlela ivuliwe umusa ukhona umusa indlela ivuliwe umusa Uthi yena useduze ngenhliziyo yokufuna
ngizothi ngifila sengake imisolezi lokuthi yena usatuzana nenhliziyo zomfunayo noma kwatambeka ubona imlobeko unyama efunekile against you because this grace is able to sustain you, is able to pull you out. Come out. Ngiyabizwa namhlanje ngizobizwa umuntu abasathumele ayovamba emphana. Ngizole devil is a lie. No matter what happened in your life, umusa wakho uzawale. His grace is sufficient for you. No matter the second His grace is sufficient for you. Oh God. Jesus. Something almost. Uthi mesathandaza uPaul athi ngenxa yokungenameli ebuthakathakeni bami, athi ngenxa yokungenameli ekuhlushweni bami, athi ngokuba ngiyazi ukuthi noma ngibuthakathaka kodwa uKristu uphila kimi. Verse 10 ithandazeni ngalokho kungenameli ebuthakathakeni nasekuphathweni kabi nasekwesweleni nasekuncindezelweni nasekubandazelekaleni ngenxa kaKristu, ngokuba uma ngikuthakathaka, ngokuba uma ngikuthakathaka, ngokuba uma ngingasenamali, ngokuba uma ngingasakwazi ukuthandaza, ngokuba uma bonke ekuhlelele nabo sebenginakekele, ngokuba uma engasekho amandla okuba nokumdumisa, uthi yilapho-ke nginamandla khona. uNkulunkulu udunyiswa ebuthakathakeni bakho. uNkulunkulu udunyiswa ekwahlulekeni kuwo. uNkulunkulu udunyiswa noma abantu bengasekho umuntu okwazi ukuxoxa naye ukuthi ubhekene nayiphi inhlungu, kodwa khona nawe noma uzobe sekuvusa phakathi kobusuku ethini loNkulunkulu wakho uvuka uthi noma ngingasakoni lutho kodwa sengime eqinisweni lokuthi uthengeka ngiyeke, wathi ngeke ngishiye, wathi useduzane nenhliziyo abakufunayo, wathi lapho amandla ephele amandla ayathola kuye, wathi lapho ngikuthaka yilapho nginamandla khona. And to Paul and then would say, I am strong, for I can do all things through Christ who gives me strength. Every time I tell him, because in morning time, now you get it fully way out of time. I put it on. I said, "What the fuck is about? What does it about about?" I was going to be like a guy. But you know what I'm going to say? What I'm saying is that way. Say this and go. What a move. Oh my God. I'm saying that to my Lord. I can respond to your preaching. God is saying to the altar. Say it to the word of Musa. Woman of Musa. Never God and mommy. Who was one mama? If you know my Jesus. Sanoma to the second. Give me the Kishamuli altar. That's the Keros now as a family. Now what do I please? Now is the best of all. Give me the dog of soda. Put a classic soda. I'm a dog that's off the lead. All the soda again down. At a man of a century. And as I tell the quality, it's a man as a cafe. Don't the thing is sweet. What does a tata and mom? I'm not that to Umusawa Kumane. Nothing there. Nothing there. Nothing there. Sukumalako. Give me someone to be on top of the church. Give me someone to be on top of the church. The book of the altar. Sukumalako and the altar. Now I'm going to be peaceful.
ngiyakudile ngiyabiza abantu ukuthi basukume befika phambili. Woza mfowethu, woza mfowethu. Woza dadewethu, woza dadewethu. Nganyathana woza mfowethu. Woza mfowethu, nganyathana. Labantu abantu besemkhathele. Amandla besemphelele. Bengasayideli khona ukuzokusebenzela. Ivuliwe indlela. Ivuliwe indlela. Ivuliwe indlela. Ivuliwe indlela. God bless you, God bless you. Kashulu. Isibopho siyaphuma. Nabo bantu bekhuluma. Wozani alithane bafowethu. Awozani alithane bafowethu. Wozani dadewethu, God bless you. Nabantu besukuma, nabantu besukuma. Wozani ngaphambili bafowethu. Nanti indlela ivuliwe. Nanti indlela ivuliwe. Egameni likaJesu. Sishushana. Sondelana phambili mfundisi wasithenga zena. Na indlela ivuliwe. Sondelana phambili woza. Isamo oluvuliwe. Athi saneleke mina ngisiphoyo ngikhatheleyo. Athi saneleke mina ngisiphoyo ngikhatheleyo. Na indlela ivuliwe yenziwa yababanzi. Mfundisi indaba sena-understand. Uma lithi mhlaya vela siyofana naye. Ngoba ngalala siyobe sibawulwa sikhishwa efa. Asabeka emhlabeni kunzima. Sibanjwe yomusa abantu bengaka-understand ukuthi sisurvive kanjani. Athi ngiyambona naye ehlele ezulwini efeza amaceba. Athi ngihamba ameva. Awathi wami thanda lami. Ufuna nabo. Abazothanda lapha khona. Kodwa ngidinga le grace. Ngidinga i-grace. Shandala bahasi. Hayi mfundisi uzakwazi ukukhuluma into enzima. Ngidinga i-grace. Sondela. Oh, hallelujah. I don't want us to pray before I say this. I feel that there's a number of people whose situations need God this morning. Stand up and come to the front. If your situation needs God, unless unaleli nithemba, kodwa uma isimo sakho sidinga uNkulunkulu, come right now. Stand right now and come. Because when I came this morning, I needed to pray with those people. When I came this morning, I know this is just come. I have authority to say that. Come. I expect more people to stand, more than the ones who have stood before. Come. I'm called for this. Setting the captives free, the vision at work. Come. Your situation needs God, not your efforts. Come. Just come. Forget about people. Forget about your efforts. Just come to the front. Come to the front. Labor Ward will wait for you. Come. I still feel that there's people sitting down. Why am I saying? Set you free. In the name of Jesus. Look at this. Come, massage. I've got all the time. Your situation needs God. Your situation needs God. Is trying to call whether you are a lady or mama who can come and pray with us and pray for his people, because we understand with them is faith. Pray with them. We've put this book in my corner. There's so many people. Just come and let's pray with people in the name of Jesus. Pray with people in the name of Jesus. Come, pray for somebody. Come and say a word for somebody. Just pray for somebody in the name of Jesus. Oh.
for Jesus. As far as if you're in this house and you're not born again, but you want to accept Jesus as your Lord and your Savior, if kwenzekile ukhona maphakathi endlini awusindisiwe kodwa uJesu uyamdinga njengenkosi nomsindisi, I want to pray with you. Raise your hand. Mount, I've never given my life to Jesus. I see one hand this side. It's corner in the same. Please stand up. Please stand up. Please. Oh, please stand up. Please stand up. Thank you. Come to the front. Come to the front. Come to me. Come to me. Come. I need this Jesus as my Lord and my Savior. Please come to the front. Come. As your Lord and your Savior. I want to pray with you. Come with students, but I just came to university. I don't know what you guys are talking about. But we are going to be assured that children of Jesus. Today is the day. Just come to the front. I want to pray with you. I want to pray with you. Before you pray, I'm here. I want to accept Jesus as my Lord and my Savior. Or if it's someone else, I'm born again, but for the longest of time, I've not been moving with God. Maybe because of situations, or because of a sin, or because of whatever. But if this week we said, you can come and let's pray with you. I want to pray with you today. This morning I feel like we're in a different service. We're in a different service. So I want to pray with those people in the name of Jesus. Are we all fine? Yes, amen. Come on, clap your hands for Jesus. Raise your hands, please, and close your eyes. Uyena okhethe nina. Yeah. Babu Shandu, come and lead them in a sinner's prayer in the name of Jesus. Ibandla lelule izandla kubo thina sifuna phambili sithi Nkosi uJesu ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi futhi ngiyakholwa ngenhliziyo ukuthi wavuka kwabafileyo. Kusukela namhlanje sengiyisidalwa esisha. Ngamukela insindiso efika ngoKristu Jesu. Sengizelwe kabusha. Konke okudala sekudlulile. Bheka okusha sekuyavela. Kusukela namhlanje impilo yami ngeke iphinde ifane. Nkulunkulu namandla yise weNkosi uJesu Kristu siyakhuleka. Naba abantwana bakho bamile phambi kwebandla namhlanje bazokwenza isivumo. Bazothi bayamvuma uJesu njengenkosi nomsindisi. Mhlawumbe amagama abawakhulumile abanye babo abawa-understand kuyimanje. Ngiyacela wena Nkulunkulu ngamandla kaMoya oyiNgcwele ubafundise, ukhulume kubo, ubayale, ubakhombise futhi indlela okufanele beyihambe kusukela namhlanje. Njengebandla siyakhomitha kanye nabo ukuthi le ndlu iyohlezi ivulelwe for abantu abafana nabo abafuna ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi. Ingagcini lapho futhi iyohlezi bafundisa ngokuhamba ngokukholwa nokuba ngcwele phambi kwaNkulunkulu. Benzeka uNkulunkulu onamandla isifungo sabo namhlanje singaphambani nendlela abazoyihamba. Banikeza amandla, banikeza isibindi nokuqonda. Siyabamukela ebandleni ngenkulu inhlokomo futhi sesibabiza ngabafowethu nodadewethu impela. Siyabonga ngabo uNkulunkulu okulunga ngokuba bangabakho futhi wena ububabizile namhlanje ngobohlelo lakho. Njengebandla siyabonga, siyakudumisa. Amen.